Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibanda uyakubingelela, Ndlalifa yezulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele ukuba siphinde sikwazi ukuhlangana namhlanje. Siyambonga kakhulu, unguNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu emhlabeni, uNkulunkulu ezinzulwini zonke. Dalile izulu, walendlala njengengubo, owudala umhlaba wawuphanyekezeni. Sikhona kulo mhlaba, asiwi nawo awuwi, ngoba ulalele ini izwi lakhe, ngoba izwi lakhe linamandla. Izwi lakhe lenza imangaliso, liphunzisa ngisho izimbabala, ivele iphunze singakafiki isikhathi sokuthola umntwana. Izwi lakhe lihluba amahlathi, izwi lakhe uyadala ngalo futhi uyabulala, ngalo futhi uyaphilisa, ligijima ngaphezu kombani. Yazi ukuthi izwi lakhe liyawadabula amanzi, lidabula umlilo. Elakhe izwi liphilile, linamandla, libukhali kunenkemba eyisikanhlangothi zombili. Lihlaba lahlukanisa umoya nomphefumulo, thina sikubona kufana. Izwi lakhe lihlaba lahlukanisa umnkantsha namalunga namathambo. Izwi lakhe lahlulela imicabango nezizinto zenhliziyo. Akukho okusithekile okungekho obala kuyena. Siyathoba, siyathoba. uNkulunkulu wethu nomusa, sithi bayede. Asinayo omunye uNkulunkulu esingamkhonza. Sithi haleluya, haleluya, ungcwele, ungcwele, ungcwele Jehova Sebawothi. Masisho sonke sithi uJesu Kristu inkosi. Kube udumo kuNkulunkulu Baba. Masiphinde futhi uJesu Kristu inkosi. Okwesithathu, uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Ngiyacela ukuthi iguqe, sikhuleke, bese siyezwini lenkosi losuku lwanamhlanje. uJesu Kristu inkosi. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyathoba phambi kobuso bakho, sibonga ukuthi uNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu okhulumayo, uNkulunkulu owenza izinto, uNkulunkulu olalelayo, uNkulunkulu osidalile, uNkulunkulu owaziyo ngekusasa lethu, uNkulunkulu onemicabango emihle ngathi. Sonke siyabonga uNkulunkulu wethu nomusa. Siyacela ube kanye nathi ngomoya wakho oyingcwele, nangayo le nkonzo ukhulume uzambule. Sicela ngoJesu Kristu inkosi yethu. Ngiyathanda futhi inkosi ukuphinde ngicele kuwe ukuthi ungibusisele laba baletha abantu. Babusise Nkosi, uyekele izono zabo eziningi, kube umqhele wabo wokulunga. Ngiyakhuleka ngegama elinamandla lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Siyabonga Nkosi, nanti ikhaya lezwi silinikela kuwena, lingelakho, wena wathi mangilenze. Siyakubonga kakhulu ngalo, usidakulile osizini, usikhiphile ekubhujisweni, wasibonisa indlela ecacile ezulwini, ngoba kukhulunywa izwi lakho la. Izwi lakho liyisibane enyaweni zethu, liwukhanya endleleni yethu. Siyabonga, ngaphandle kwezwi lakho asilutho. Ngaphandle kaMoya oNgcwele oyisibambiso sefa lethu asilutho. Siyakubonga-ke uNkulunkulu wethu, udumo lonke silinikeza wena, lungo lwakho, izikhathi zingakabibikho namanje. Sithi uJesu Kristu inkosi, udumo luya kuNkulunkulu Baba ezulwini. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyambonga, siyamdumisa. Sesiyile ezulwini sabuya ngomkhuleko. Sesiyile ezulwini sabuya ngomkhuleko. Ngikhumbula umbono lapho isitha sethu bazalwane, second in charge kaSathane, yathi wena wedwa ongena uphume ezulwini ngokuthanda. Ngisamangele
wachaza uNkulunkulu ukuthi uma sikhuleka sisuke singena ezulwini. Uma ngikukhulekela ngihamba nawe ngiyongena nawe ezulwini. Kade ngibuka iy'nombolo zikaRoma 10:9 ku-YouTube ngamangala. Ngambonga uNkulunkulu. Yazi ukuthi bangaphezu ka-10,000 njengamanje abantu asebekhulekelwe uyamkhuleka uRoma 10:9 noma-ke abawubukile. More than 10,000 wabantu. Angibazi abanye babo. Abanye babo yibo laba abaphumile, not ngoba bephumile kodwa bathe bacela ukungena ekhaya lezwi. Kodwa loya 10,000 angiwazi ngoba thina sikakafiki u-10,000. So abantu bayamukela uJesu ngapha nangapha. Abantu bayamvuma uJesu ngapha nangapha. Ngiya kuleya ndaba okuthiwa ngingena ngiphume ngokuthanda ekhaya ezulwini. Sathane uthukuthele. Sathane akayifuni leyo nto. Kodwa it's too late. It's too late. Ngoba sebengena bengangeniswanga yimi ngqo kodwa bengeniswe yimi kwelikamoya. Ngoba uRoma 10:9 uyihlalele nje lapha ku-YouTube. Noma ubani, noma yinini, noma uyaphinda ufuna ukumvuma uJesu, ukhululekile. Ku-YouTube kukhona ekhaya lezwi. Angazi-ke uma ku-YouTube bela ku-10,000 bangakanani ekhaya lezwi, noma bamvuma ngosuku ngoba banaye bahlezi nawe uRoma 10:9. Angazi mina. Elakhe icebo uNkulunkulu liyisimangaliso. Imfihlakalo efihliwe le. Abanye ngeke bayibone kodwa abanye bazoyibona. Umkhuleko okwathiwa ngukhuleko uyizwi. Izwi aliboli. Izwi limile njalo. Izwi lenza umsebenzi. Yingakho lo mkhuleko ungezubola. Yingakho lo mkhuleko uzokwenza lokho uNkulunkulu alithumele khona. Uthi ngiyalilinda izwi lami kuba ngilenze. Awu kodwa bakithi sikhonza uNkulunkulu ophilayo. Siyabonga. Siyambonga uNkulunkulu ngendlela emangalisayo. Ngalolu kholo asinikeze lona. Ngaleli vangeli asinikeze lona elambuliwe lezikhathi zokugcina. Lapho esezoqoqa ibandla lakhe adedele umphiko uKristu. Hayi, asiye ezwini lenkosi sisaqhubeka khona nothando, uthando namandla anikezwe inkosi yethu uJesu Kristu emkhulekweni wayo. Jeremiah chapter 17, not Jeremiah, John. Ningixolele bazalwane, angazi. Kodwa-ke phela nakuJeremiah chapter 17 kunezwi elimnandi. Jeremiah chapter 17 uverse 5 kuya kuverse 8. Qale kusiya umuntu othemba kubantu nowenza inyama ibe ingalo yakhe. Busise umuntu othemba kuJehova nowenza uJehova abe lithemba lakhe. Mfundo uJeremiah 17 verse 5 kuya ku-8. So ilokhu ngididekela kulelo verse kanti cha sikuJohn chapter 17. Sifunda uverse 1 noverse 2 asifunde. uJesu wakhuluma lokho wayesekuphakamisela amehlo akhe ezulwini wathi, Baba, isikhathi sifikile, khazimulisa indodana yakho, ukuze indodana ikukhazimulise wena. Njengalokhu uyiphila amandla, yiwo la mandla esikhuluma ngawo. Njengalokhu uyiphila amandla phezu kwenyama yonke, kuba bonke oyiphe bona ibaphe ukuphila okuphakade. Bonke obaphe yona. Siyazi uJohn chapter 6 verse 44 uthi uJesu akekho yakuyena oza kuye engadonseki uBaba. So bonke uBaba abaphe indodana yakhe, indodana yona ibaphe ukuphila okuphakade. Ngoba ungukuvuka nokuphila, okholwa uye noma efa uyophila. Hayi, ake siphileni kuJesu. Asiphileni enkosini yethu uJesu, simphilele ngoba kuyaphilwa kuyona. Kuyaphilwa lapho kudliwa khona izwi. Kuyaphilwa lapho kufundwa khona iBhayibheli bese liyenziwa. Hayi, uyaphila. Siyabonga. Ake sidluleke siye laphaya kwabaseKolosi lasiqhubeka khona. Ngizoqala ku-17 baseKolose bokuqala. Yona indodana kaNkulunkulu ingaphambi kwakho konke nezinto zonke zimi ngayo.
Yona iyinhloko yomzimba ngisho ibandla engukuqala izibulo kwabafileyo ukuze yona ibe ngokuqala ezintweni zonke. Verse 19, ngokuba kwaba kuhle kuye ukuba ukugcwala konke kuhlale kuyo. Ukugcwala konke kuhlale kuyo. Siyazi ukuthi umusa neqiniso kugcwele kuyena. Verse number 20, nokuba ngayo abuyisane nakho konke, esenzile ukuthula ngegazi lesiphambano sayo, yebo, ngayo, nokuba kuyizinto ezisemhlabeni nokuba ezisezulwini, kodwa wenze ukuthula ngegazi lendodana yakhe. Wenze ukuthula. Unakho yini ukuthula? Hayi, ngiyabuza nje, unakho yini ukuthula wena? Ngoba wenze ukuthula ngegazi lakhe. Udinga ukuba nokuthula noNkulunkulu. Uma ungenakho ukuthula enhliziyweni yakho, ingoba uphila esonweni. Uma ungenakho ukuthula enhliziyweni yakho, ingoba izona uzivumile. uJesu uma esipha ukuthula uthi akunjengokupha kwezwe. Cha, akunjengokupha kwezwe mayesipha ukuthula. Pho yini wena ungenakho ukuthula? Usuzivumile izono zakho? Uhlanziwe egazini lewundlu? Usubuyisene yini noNkulunkulu? Ngoba kufanele ubuyisane phela noNkulunkulu. Kufanele ubuyisane. uNkulunkulu usinikezile lithi nokuba ngayo abuyisane nakho konke esenzile ukuthula ngegazi lesiphambano. Ukuthula kwenzeka uma usuhlanzwe ngegazi likaJesu. Uma ungahlanziwe ngegazi likaJesu, awunakho ukuthula. Unokwesaba. U1 John chapter 4 verse 18 uthi ongaphelele othandweni uyesaba. Ukuba uthando oluphelele luxosha ukwesaba. Wena yini wesabe? Yini wesaba ukufa? Yini ube novalo kangaka? Awuphelele othandweni lukaNkulunkulu. Udinga ukuphelela kulolu thando. Udinga ukumthanda uNkulunkulu ngayo yonke inhliziyo yakho, ngawo wonke umphefumulo wakho, ngayo yonke ingqondo yakho, nangawo onke amandla akho. Mthanda uNkulunkulu kuzophela ukwesaba. Ngoba uyazi ukuthi uma udlula kulo mhlaba, sinekhaya, sinendlu engenziwanga ngezandla yasezulwini, ukuze singafunyanwa sihambazi. Kodwa wena uyesaba. Yini wesaba? Wesaba kunesijeziso. Ngakho-ke qina uma isibindi ungesabi. Isaiah 41 verse 10 and 13. Qina uma isibindi ungesabi. Ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wakho nginawe. Ngiyakusekela ngesandla sami sokunene sokulunga. Usho njalo uNkulunkulu lapha kuverse 10. Mayiqhubeka na kuverse 13. Uthi hayi, ubambe isandla sakho sokunene sakho manje ngesakhe sokunene. Isimangaliso sikaNkulunkulu ongaphakeme, oyehlaya lingane nathi. Kodwa thina sithanda ukuphakama. Sinabantu esithi angimphiwe ubani. Ubani wena uzoze ungaphiwe umuntu? Ubani ngempela kubo bonke nje abantu? uNkulunkulu yena esithanda sonke, wena awusithandi sonke. uNkulunkulu ukhipha ilanga lakhe phezu kwababi nabahle, anise imvula yakhe phezu kwabalungile nabangalungile. Wena wenzani? Ubingelela kuphela iy'mpintshi zakho, labo ozwana nabo, ongabazi awubingeleli. Oxabene nabo awuvuli nomlomo, kunalokho uyashalaza. Uzongena kanjani ezulwini? Uhlale kanjani nalabo abantu abashalazela emhlabeni uma kuwukuthi uyongena? Because I doubt it very much ukuthi uzongena ezulwini uma unale attitude yakho. Thanda makhelwane wakho njengoba uzithanda wena. Umthetho wesibili loyo. Athi uJesu kuleyo mbili, ukuthanda uNkulunkulu nokuthanda umakhelwane, kubambelela imithetho yonke. Thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. Umkhulumisi. Kwenzeka iphutha kwangena izinja zalamaqanda ey'nkukhu zakho. Kwenzeka iphutha kwangena iy'nkomo embileni wakho.
Ukhona yini umuntu okhuluma nenja athi hamba uyodla lapha? Ukhona yini umuntu okhuluma nenkomo athi nanku umbila wabani hamba uyodla? Akekho. Mxolele ngoba nawe kusasa khona okuzokwenzeka. Uzofuna ukuxolelwa bese ungaxolelwa. Usho njalo uJesu. Thethelelani khona nami ngiyonithethelela. Ngoba uma ningathetheleli abantu iziphambeko zenu noyihlo osezulwini ngeke anithethelela. Thethelela. Forgive and forget. Uyeke ukuthi hhayi mina ngiyakuxolela kodwa ngizokhohlwa. How can you forgive and not forget? Ngempela kwenzeka kanjani lokho? Xola udlulise ngoba ngeke ungene ezulwini uma unamagqubu. Umuntu onamagqubu nje akangeni ezulwini. Umuntu onenhlamba nje akangeni ezulwini. Umuntu othi isilima komunye umbulala, ithi iBhayibheli ubulele ungasho komunye ukuthi isilima. Ubize ngesiphukuphuku. Usuyibize kangaka ingane yakho ngesidomu ingaphasi. Usowakwaphenya ukuthi kwenziwa yini ingaphasi. Ilezi zilwane ohlala nazo la ekhaya. Ilamadimoni nabethela lapha ekhaya nina ngithi. La madimoni akhubaza umqondo wengane. Ibisingakwazi ukufunda iphasi. Lezi inhlanga izingcaba enazicabanga ingane. Amadimoni nafaka emzimbeni izophasa kanjani? Nayidlisa igazi ububende. Inomoya wesilwane lengane. Izophasa kanjani? Sikhona isilwane esikwazi ukufunda into efundwa abantu. Moya muni owufaka enganeni? Yini owuyenza lengane iseseswini? Wenzani ngempela? Wadlani? Waphuza utshwala? Ukuphuza nani? Waphuza igazi, wama wadla igazi, udla umphefumulo womuntu. Wenzani ngempela? Nangu umphumela usenganeni. Enye ingane injani? Ikhubazekile. Wahleka abantu abakhubazekile usafunda isikole. uNkulunkulu wasekunika lengane ekhubazekile. Ayazi lutho lengane. Impilo yayo yonke ikhubazekile ngenxa yakho. Yini wayenza embi? Usuyigezile nje weza kuNkulunkulu wakugeza. Usuyile kuye wayihlambulula. Uthi vumani izono zenu omunye komunye nikhulekelane. Uthi kubangani bakaJobe, angifuni nize kimi ngqo ngoba ngizosuke ngenze njengalindlela engicasuke ngayo. Hambani kuJobe. Ngizobuvuma ubuso bakhe bese ngimthethe. That is the only reason why ungazikhulekeli wena. Funa uNkulunkulu uye kumuntu oselidilizile udonga abese buka ubuso bakhe abese kudabukela. Ngoba mawuza wena uzomdalela inkinga kodwa umuntu ozosafarisha wena. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngevangeli esilinikezile. Besikade siyakela kwabaseKholosa. Ngokuba kwaba kuhle kuyo ukuba ukugcwala konke kuhlale kuyo. Nokuba ngayo abuyisane nakho konke esenzile ukuthula ngegazi lesiphambano sayo. Yebo ngayo nokuba kuyizinto ezisemhlabeni nokuba kuyisezulwini. Bengifisa ukukhuluma ngokuthula. Esenzile ukuthula nokubuyisana. Yesu wenze ukubuyisana. Wenza nokuthula ngegazi lesiphambano sayo. Yize ngifike la bengibuza unakho yini ukuthula? Unaso isibindi? Ngoba phela uma sihlala kuye naye ehlala kithi, lokho ayikho ezulwini nathi siyikho emhlabeni. Funde lapho u1 John. Ithi ku-chapter 4 mangaphakathi. Lokho ayikho ezulwini siyikho emhlabeni. Sirepresente yena la emhlabeni. Uhambise okwakhe na? Umrepresentile uNkulunkulu na? Umrepresentile uJesu unyana wakhe na? Hayi ngiyabuza. Ngoba usezoma phambi kwesihlalo sikaKristu sokwahlulela uphendule. Uphendule. Angazi mina uyiphendulela uthini. Kodwa-ke siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngevangeli eliphilayo akasinikeze lona. Esaziyo ukuthi masilenza izwi lakhe sizongena sigijima ekhaya ezulwini. Hayi songena sigijima angazi mina ngawe. Hayi mina ngongena ngigijima ngomusa kaNkulunkulu. Okwami ukuhlala kuye yiwutoba umzimba wami. Kuba ngathi sengikushumayezile bese ngiyalahlwa. Ingathi sengikushumayezile ngiphakame. Ingathi sengikushumayezile ngikubukele phansi. Hayi kumnandi ukulala, yazi ulale nje ulale. Ayikhulumele yonke into ayithandayo phezu kwakho. Ayikhulume
ngoba umsebenzi wakho akawazi. Ayazi ukuthi akawazi, uthatha ngendlela yakhe. Kodwa siyaye ezulwini la kuzofika kucace khona ukuthi lokhu bengikwenza ngitshelwa ubani. Nawe lokho obukwenza uze ukukhulume ubuthunywe ubani. Ake lapho kube sekuphela amagama. Kobe sekuphele amagama. Kodwa thina siyambonga uNkulunkulu. Bafowethu asambeni sezulwini. Ivula izandla ithi asambeni sezulwini ngokuthi sizingcwelise kuye ngokuba yena ungcwele. Sizihlambulule kuye ngoba yena uhlambulukile. By the way, uvume zakhe izono. Usuhlushwa umuntu ekutshela indaba ukuvuma izono sengathi uvume zakhe. Cha, uvume zakho. Uma ivumele akekho ovunyelwa womunye. Ayike nokho angisakwazanga ukuya la bengifuna ukuya khona sikhulume ngokubuyisana noNkulunkulu lapha kwabaseRoma. Ngiyamkholwa uNkulunkulu uzosisiza kusasa. Isonto kusasa. Phela ingqondo yami ididekile nathi besiney'nkonzo zabefundisi. Ngendlela ebesinazo ngazo ngoLwesine siphuma izolo ngoLwesihlanu bengicabanga ukuthi mina yisonto. Yamina umsombuluko ngoba saphuma ngesikhathi esijwayele ukuphuma ngaso uma siphuma ngesonto. So kimina bengilongilwa nengqondo yami sengitshela ukuthi yisonto izolo. Kanti cha, bekungelona isonto izolo. ISunday kusasa. So ayikho inkonzo ela kusasa. Ngokugcinwa inkosi sizohlangana entabeni. Sizohlangana entabeni size ukuthi uNkulunkulu yini asiphathele yona. Ngokugcinwa inkosi i-weekend esiyakuyona iKapa lodumo. iKapa lodumo eFisanti branch. iKapa lodumo. Ayike siyahamba nababeka imali. Hayi siyahamba ngezwe kuthiwa bakhona impela. Bakhona bayibekile imali bathanda ukuhamba. Abafananga nabathanda ukukhuluma kodwa imali abangayibeka. Hayi siyahamba Cape Town. uNkulunkulu asisize abe nathi. Ngiyamkholwa uNkulunkulu uzowenza umsebenzi. Ngomgqibelo ngokugcinwa inkosi siney'nkonzo ezimbili bese kuthi ngesonto sibe nenkonzo eyodwa eCape Town. Nisikhulekise-ke thina esihambayo. Nisithwale ngomkhuleko nathi sinithwele nani nisala nabahambayo. Sikhulekela bonke thina. Athi uMphostoli Phawuli. Niyini maningesiwona umqhele wethu na? Nizwile ngomqhele, Soul Winners Crown? Hayi bo, ngiyabonga. Abazalwane bayabaletha abantu. Bayizwile ukukhala kwami. Baletheni bafowethu, baletheni sekunegative. Baphumele abantu kakhulu ngesikhathi sey'nkonzo. Angazi uma bebekhishwa izinkonzo ziyabashaya noma bekwenze njani. Angazi. Kodwa nje lethana abantu. Siyambonga kuNkulunkulu kakhulu niphile. Senithanda lapho nikhona. Ngicela sithandaze, sikhuleke, siguqe, simbonge uNkulunkulu kulokho esesikuzwile. uJesu Kristu inkosi. Babolungileyo, babongcwele, uNkulunkulu wethu siyabonga ngale nkonzo. Siyakunikeza udumo lungolwakho lokufanele futhi. Ngiyibonga zonke ezingezakho. Wembetha amandla njengengubo, umbetha inkazimulo. Wenza amafa beyinqolwa yakho. Izindlu zakho imishayo yaziba semanzini. Hamba ngamaphiko omoya. Wenza ikhozi zakho zibe ngamalanga bomlilo. Iy'ngelosi zibe imimoya. Qalekisa wonke imimoya amandla obumnyama ngiwathumela esihogweni ngegunya engilinikeziwe. Ngibiza amandla kaMoya oNgcwele. Ngithi Sathane awunasabelo kunoma yiliphi ikhaya elilalele lenkonzo manje. Ngixosha amadimoni, ngixosha amandla obumnyama. Abagulayo mabaphiliswe ngegama elinamandla lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Ngoba sinaye omunye, asinayo enye inkosi, asinaye omunye umsindisi, asinalo elinye igama elinikeziwe abantwini emhlabeni. Siyabonga udumo lungolwakho uJesu Kristu inkosi. Amen. Ayike bangcwele, siyambonga uNkulunkulu wethu, siyamdumisa. Baba uNsibande useyavalelisa. Ube nosuku oluhle nentambama enhle. Ukuthula kwenkosi yethu uJesu Kristu okudlula ukuqonda konke makube kanye nawe.